ngazi nonke ngiyabona molweni. Amen. Ngiyabingelela nabakade basemasangweni yababingelela egameni lenkosi. Ungangeni lutho sikhathiwe la. Amen. Bazalwane, nathula kangaka. Nithulele. Okay, bafethu. Ngiyacela mhlawumbe before angana masothandaza namasithandaza kamuva. Kodwa umoya okhona bazongivumela abaprofeti mabekhona la kunento edonsayo abo ngizana lento kunento nje ngizana lento inani igama lesingisilayo angithi lenzo inkosi ifike wafika inkosi yakubezakhe angazi ukuthi kuthiwa ngizoshumana ngesingisi serious ngoba lenzo ukuthi umuntu wasejuleni wangibeka izandla la wathi usuzoshumana ngesingisi savele saphuma la emlonyeni. Serious ngisho izokwenzeka nothuka ngokuqeda intshumayelo ngishumayelekile ngiqede nothuka yabona umoya unozo lapho ngishumayelekile ngiqede ngesikisi inkosi zokwenza kodwa kunento la endlini yini le lebiza kune-tension. Isho kahle? Isho kahle. Number 2, kune-spirit se-division. Njengoba mina manje kufanele sithandaze lento yenze njani. Ngiyakhuluma njalo manje ngiyaprofeta. Unani? Nani futhi? Division ya. Kodwa futhi ubhekwe phambili kodwa kunani futhi. Manje ningavumi ukuzenzisa. Nenze sengathi kunjani? Nenze kahle futhi. Umoya kaNkulunkulu wanikhanyisa wanibona ukuthi anindawonye kodwa futhi niyandawonye kodwa aniboni ngeso elilodwa. Manje sicela umoya kaNkulunkulu angene anethe nibone ngeso elilodwa ngoba anixabanele uJesu futhi xabana ngento zenu kunqoze kubanga iBhayibheli. Yabona ngabanga iBhayibheli. Kodwa kunento phakathi kwenu la ethe umubhekele manje sifuna lo aphenduke aphekelo nalo aphenduke kuzokwenzeka ngomoya kaNkulunkulu. Angeke kwazi ukwenza nabanye umuntu but umoya kaNkulunkulu uzokwenza ngoba ngeke nikwazi ukuphumela ngaphandle omnyebhekele ngoba nizozala abantu abaphekele nomnyebhekele ukuthi asilungise ngempela lento. Amen. Ukhona umoya noma ngiqhamela amanga mina njengoba ngibuka nje kodwa kona ngiyezwa kwelela moya baprofeti bayezwa ngisho mawuthi uyakhuphuka ukuthi ufike uyofa amaplaka moya ufike kumoya lapha amaplaka acishiwe. Baba ngingaconfirm ukuthi ngisahlezi phansi sisathandaza ukhona kiyo ukuthi kunenkonzo funa ngiyilungisa ndawo nathi njengasifuna uyoyilungisa. Abazalwane mesabele inkulu uyazi
kati uyayibona le nto leyo ukuthi uma ufika esontweni ufike uthi noma abona nto leyo bese ifile into efuna ukwazi ezohlukanisa ngoba ifika bese ngitshela umvangeli ngiBhayibheli umuntu akakhelwanga iBhayibheli kodwa iBhayibheli yakhela umuntu. Right? Bazalwane asimufunde ukuthi uma uNkulunkulu ethi akwenziwe ukuthi akwenziwe kunjengoba ya akwenziwe jamro. Uyazi ukuthi nengozi uNkulunkulu uhlala kuphi emntwini ya uma sirobhana sodwa isho ukuthi sirobha uNkulunkulu. Mawuhlule umuntu nje phambi kwakho sho ufeyile. Uyabona sengiyashumela njalo uNkulunkulu bafethu unende nje bazalwane. uNkulunkulu akalethe ukuthi usathane onempondo into engekho ngeke uze uyibone ngisho emadala eJudeni noma ungafika ezulwini kuthiwa usathane nempondo ngizobona usathane nempondo ngeke umfice inkulumoze nje yabantu leyo nto. Usathane mawufuna ukubona ukuthi usathane noma umuntu noma into efuna ilise ezulwini umbuso ngisho eParliament kukhona abantu kuthiwa ama-opposition parties angithi kusho ukuthi kukhona iphathi elidayo ephethe umbuso. I-opposition yakhela ukuthi la kube nempikiswano zonke izinsuku. Now understand? Now uma ingekho i-opposition kusho ukuthi iParliament alikho. Kanjalo ke futhi la endlini kaNkulunkulu uma bengekho abantu aba-opposa into oyiyo isho ukuthi umbuso kaJesu awukho. Awupheleke bafethu sabe sonale emathuneni. uNkulunkulu udesignile lokho. Kukhona abantu la ebandleni ngiyakufundisa manje. Kukhona abantu la ebandleni abadesignwa uNkulunkulu ebadesignela abanye abantu ukukhulisa abanye. Asheshe uthi usathana uNkulunkulu uvusa lo muntu ukuthi akakudelele. Angithi uJesu ufundisile kuMatthew chapter number 5 echaza izinto ezokwenzeka. Ngithi bafethu nawe edlulane lezo zinto. Uma nje uyikholwa kukhona abantu efanele bavuswa abadelelayo la esontweni. Abadelelayo ngifuna ukuxoxela bayezulwini futhi ungacabanga ukuthi abantu abayishayo la esontweni abayezulwini bayaya uzobafika khona uzomangala usudiniwe nofeyile ukuyezulwini uyamfika usezulwini. Udesignwe uJesu ukukhulisa wena ekukholweni. Ngicela ukuphinda futhi uzozuyeka ukukholwa ujike uhambe e-faith mission. Uhamba nje uye-faith mission the very same spirit ebesina kumvangeli uDlamini kuzophuma ispirit sigijime faith mission. Sifike singene kusibongile faith mission sikulinde because we fail. Uphethe iBhayibheli kodwa uyafeyila. Now ukuzukhuliswa ngalento ephethe ispirit asiphume la sigijime faith mission. Uthi uyafika faith mission sekhona uthi uyaqala nje hey la bazalwane ingozi yakithi la abasikayise ngabe sidukise dukala ephuma wezinye ingozi eyakithi le nkosi lo muntu okade kweyise Assemblies of God uzokweyise international. Ozuhambe mzalwane uhambe ethaveni othi ungena nje ethaveni uvela shuma intombazane ngokusheka thina uyabona ubona sakwazi wena ukuthi uyengelela sizwile ngawo usuka esontweni uzosayisa la ikwayise esayisethaveni uthi uphakamisa ubhila ukhahlele uwise uphindiswe emuva ukuyophasa inkonzo. Maka bantu
bokudlala badesignwe uNkulunkulu. Badesignwe azumkhuza. Lokubona amantombazane ifetha nosonanzo wami sesifuna ngala. uNkulunkulu ufuna ukungibona ukuthi mina ngiyayiqonda into engiyifundile. Ngizoyiphasa lekonzo noma ngifeyile. Uma ngiyifeyile ngiphinda futhi. Ungacabanga ukuthi noma ufeyilile umzalwane lo wesayo ucabanga ukuthi uqedile. Uzovusa omunye futhi. Yabantu inyawo zithi mawuhamba njalo uyaphehlela. Kusho ukuthi into osoyiphasile usodlula kuyona kuzene. Hayi lapho ngisho la ekhonweni mina hayi lento zemidlalo lento jitshelela imoto ngiyayibona lo nonsense. Ngisho umuntu okhuliswayo ozofaniswa noJesu uyatrainwa engatrainwa ngoSathane etrainwa ngomunye umuntu. Uyokhala mzalwane iBhayibheli yozulivala ukuvule awuyothenga elinye uzophinda ufike linjalo. Nangathina ngitshela iqiniso nje. Wabemba umshoko ohlamuka njalo. Ma ungeyisile usibani ungeyisile usibani uzo lo mzalwane lo bandla ngathi lana ungekani. Hayi mzalwane. Thina imali sibindi. Ya umzalwane. Yabona lo uyisaka lo mzalwane. Udlala umzalwane nje. Akayisho umzalwane. Umzalwane ufaka incwadi la kuyena elokhulisa lo. Noma ngapha ohlambu lo mambisho. Uzothi uqeda lemzalwane ohlambu lo mambisho. Incwadi ayikapheleliswa. Ayikaphela page. Leyanto la ayikapheli. Funa ifundwe yonke iziphele ngawe. Uphase soyapase. uJesu wayefeyile test efika. Wambhoqa. Ikhona ikhuluma uJesu engayithanda. Wambhoqa ukuthi yonke into uJesu yenzeke njengoba manje la nizindalela abantu uSathane uJesu. Yini ngathanda ukuhamba ayahamba khona ngithanda ukuhamba eceleni kwendlela. Abantu abahamba eceleni kwendlela bazima ukuthi abantu abahamba endleleni bayabona. Abafundelwa iBhayibheli bayihamba iBhayibheli njengoba linjalo. Abafundelwa baya-understand ukuthi ngoba bahamba endleleni ngeke umvulele umbhalo umuntu o-understandayo ngoba uyayazi into ayenzayo. Makuvuka indlu lakhe ngiyabonga Jesu. Kusho ukuthi le nto seyiphelelisiwe sekulandelelane. Ofunda mzalwane Genesis 1 uzabe zambulo ushaya zambulo usiqede ngathi usiqeda mzalwane uzoziqeda zambulo masina ngeni sambulo la eqakaleni lapho usikhubuke ngawo asikafiki. Noma Genesis 1:27 uyothi uyafika uGenesis ngafika nje othi mzalwane ufika mzalwane ukhale nyembezi ngoba iBhayibheli njengoba libhaliwe nje awukaqala ukuliphila. Lutho liyakhalisa iBhayibheli. iBhayibheli liyakhalisa leli lencwadi ekhalisayo. Yakhalisa. Yakhalisa. Babuze qala na ikholelo uzokuma. Babuze. Ukhona ukudala. Ngone uzathanda ukudala. Uthanda ukudala. Uhleli ngoba nawo useposhwe yiyo le. Melo wabeqhaqa lento shone zathi. Ayikageji kuyezathi ngoba icala selikhona likaphela. Yo. Nongathina. Indaba kaNkulunkulu ayikho ngoSathane ngawe. Uwe noNkulunkulu wethu. Umuntu ohamba noNkulunkulu uyakhiwa. Akakhiwa ngaye. Ngitshela ifika engayazi. Uyazi ukuthi bazalwane asihluka thina uSathane. Akafiki la khona sizofana noSathane. Ngani? Asihluka uSathane futhi nomuntu la ngifakazela ngitshela. Asikani nje noSathane. Asikani. Sisahlulwa yithi nje. Sisahlulwa yithi. Sisahlulwa yithina asikayi Sathane. How much more must we Sathane? Uyosehlukana thina
Abethi uyasho yazi no inyama yamishanjani injani nyama yakho okabake mama usathanda usathula nyama yakho intomba nayo olala nayo zonke insuku odla nayo oyifaka iphalishi la umenzise yonke into uthanda ukwenza iphinde ikushaye futhi nje ungathandazi wena ekutshela ungathandazi bese wenzenjani ungathandazi utshelwa inyama yakho odlala nayo ungakafiki usathanda akutsheli lutho hayi ngisho usathanda ngasho lutho asafika usathathe ungathandazi wena usatshelwa inyama yakho ithi ungazili ukudla usadlala inyama ungazili akithi uma uzozila ukudla wenze njani uyalamba ngithi sekusho usathana isilamba ulamba isisikaba uhlulwe yisona sisu nje sisu cabanga into engenazandla iwehlule idlisa ukudla ithathisa isandla sakho iyokufakisa esitambini udle uma ubishop eshaya umthetho esihlathana kadlile uthi uma uvule ekuseni inyama ingashi into eningi vele ilunge ayikhulunge eningi vele ilunge ithi uma ungadli uzofa gijima mzala uzotshotshe kawa noNkulunkulu utshothe ukudla ngolesithathu uma mbisho bangona utshothe uxabane noNkulunkulu ngenxa yesiso sakho ungathembeki kuNkulunkulu ngenxa yesiso usathana kasho naye ngamangala bengakusathana umelo thelama no akumina isiso sakho bekufanele wena ulwe naso isiso sakho uthele ukuthi wesiso lesithatha sini umzalwana umkhulumisi umzalwana asho usathana umkhulumisi wena osidisayidele wena oyinosakhala mehla ngithi wena sathana wathela umzalwana ngomalo sangiyazi lonto ungazi yilo wayidisayidele ukuthi angamkhulumisi usibamba wazi disayidele ayena iBhayibheli lamtshela ukuthi angalali iBhayibheli imtshelile ukuthi angathukutheli lize lishone la inyama yakhe yamehlula wathukuthela lashona waphinde kwasa laphinde lashona waphinde kwasa ilonto ithi ungayi yena lo ungayi ungazehlisi wena uphakeme kakhulu kabo wena kumele wetha ukuthatha usho inyama ungafikisa usathana uyakhuluma la nisekhona bazalwane nisekhona molweni manje asikolweni bafowethu asesikolweni manje okwenzayo umthetho anyako fika ngoba nento yokweyiswa lemngathi bangidela umzalwane manje ngeyisa manje bazalwane usathane abantu nokusathana usathane abazinyama umzalwane delela ekubeni eyisawena ngathi ulimala kethi ulimala amuthi nesifundisa sala ekhaya sithi mawulimela uthale kunemasele wenzenjani uyenze njani uhamba nayo uziyolala amahlambulweni bese uthi umzalwane uyeyisa ubone ngani umzalwane uyeyisa ungezanga ngenzo sihlambululo umzonke umzalwane usamkhulumisa wangeyisa umtshele njengo yako Zulu wangeyisa uyathandaza kodwa shantana asibazana mondolele uyithatha kanjani lento akazi ukuthi kanjani mongwele bafethu umngani wethu angamaki esiwazi ukusenza izinto singanandaba vele sinandaba nayo uzosenzana umoya ngone ngoba vele ezulwini kithi ngamalo siyaya futhi ezulwini angazi sazi kodwa ke bambisho bamfuleni babesibona bomngadi uyazi ukuthi bengithanda bafethu nami ngiyashona ukuthi ngisho kodwa bengisakhuluma ngendaba ye-division ngibona umoya wethuba right bese kwelwa umoya ke ongemuhle bafethu ni right God yabona khuluma neqiniso uvela wathi ngiyithanda
kunjani ni right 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 bafethu yabona niyazi ukuthi ukuze kube right asenze nje vele lento nje ekulimazile umzalwane ngoba vele lo mzalwane ongayekela ukuphinde futhi yabo unayo lo ngqondo mhlanga uma uthi uyakela uzoshambuluka aphinda adonse usaphishiza futhi ngoba uthi uyazilungisa uyabo ya iyenzeka lo nto ngekho uthi uyayilungisa umuntu akuphinde futhi umuntu akuphinde futhi yabona manje ke ngifuna usadjust manje uyabona ngoba ngifuna ukuphile manje ngifuna siyaphuma kule ndlu kunjani uphile ufune futhi ukuthi umuntu njengoba bekwe phambi kwakho ubekelwe ukuthi abe mabisho Uyakhiwa ya ufundeni ngani zakho ngoba ngeke ngathi ngiyacabanga ukuthi amasonto kufanele sifundise lokho khona izinto esifanele sifundise sontweni nezinto esingezwazi sifundisa efanele sizikhulume uyabona angithi esontweni mhlambe ake ngikwele ngane ngithi babungathi esontweni kuba ungadi angithi umvangeli angithi useyingane wona umvangeli angithi kodwa nesikhundla esontweni umkhulu owesikhundla sesonto umama ungadi mkhulu owesikhundla sesonto you understand umama ungcongo mdala kunawe kodwa owesikhundla ncane you understand nje now ifuna ni understandane nina noyi2 understand umama ungcongo ukuthi umama uyayizwa le awukwazi umama ungadi akakwazi umama ungcongo akhulume noma kanjani isizathu umama ungcongo mdala uyayizwa umama ungcongo futhi akakwazi ukukhuluma kumama ungadi noma kanjani isizathu into emenza ngakhuluma noma kanjani ukuthi umphethe kodwa akacabange phela umama ungadi ukuthi njengoba ephethe umama ungcongo unento enakuyena ethi uyingane naye futhi umama ungcongo akathi mekhuluma alabe nalento ethi umama ungadi uyingane kodwa futhi ngimphele yayibona umisonto linga understand lezi zinto zoyi2 siyohamba ibanga elide namakhono ungagcotshwe esontweni mama ungadi bese ucabanga ukuthi urula phezu kwezakazi ngoba izalukazi zinento yokudala efanele ibuse kuso kusingama amagama uthi noma uphethe isihlalo sesonto kunezinto efanele wehle ngazo wehle ezakwazi uyobuza indlela ukuthi ihamba kanjani indlela ngoba senibadala gogo kwakuwela kanjani kuleli sibuko lasekholweni ngoba njengoba uphethe igama uyayizwa lento yena uphethe imfihlakalo yokudala abantu banangezwa nezwe na mina njengoba ngubishop nje kunezakazi engazi nina ezivele sithi mfana wami awuzela hlala la uyabona ngesiyasa kudala kwakuthi makusethuthuthu njalo ngesidlo ngamthethe labasonto abashumayo mawusidlo nje ngabizwa izalukwazi zaluzana ngahlala phansi lalela-ke mfana ngubishop njalo lezalukwazi kodwa sengibiza ngobani nga-understanda ubudala nga-understanda izinto zangaphambili zahlala lalela-ke mfana uyakubona ibandla njengoba lize la alizanga kulamadoda lize kuwe into enganjani le engayiboni thina ngifake iy'phiwo 7 ebantwini kanti ngilimaza imfihlakalo kwangiphoqa ukulalela izalukazi ngathi gogo ngiyabona mase ngiphambili sithi bishop azazi ukuthi mfana kodwa ngizazi ukuthi mfana zingibusele eceleni isho ukuthi lento uma singabambisana omdala mazonjani nomncane mazonjani ibandla ke lizokhula ngekho yodini lo muntu ethi umthatha lo kanjani
ekuthiwa yini authority igunya mawunegunya phezu kwabantu ngifuna hayi abantu akafike ebantwini ufanele igunya ulihloniphe ungakafiki ya mbenazi ukuthi bandla likaNkulunkulu ebandleni njengoba sikhona la esontweni kunabantu abakhulu nasenza khona beniyazo bahlonishwa bahamba nabantu abasebenza nabo bese bayobonisa abangani babo la bephethwe khona bayafika khona indoda engahlelekile la ekhanda ehlaza washokazi ehlaza evela ikhombe umphathi wakaTransnet imkhombe kanti umphathi wakaTransnet uhamba nabantu abaphethe bayabuka ababuki isonto manje babuka lo muntu onjani wahlelekile awumphathi simhlonipha kangaka kodwa awubheke nobabi besithanda into yakhe ushubela kahle kodwa ubedelela ngahloniphi umphathi akanjani akahloniphi ngoba na ukhuluma ngoba nawe negunya phezu kwethu manje njengoba ekhuluma nje phezu kwethu usithatha noma kanjani ngoba nakwazi ukuthi usiphethe kanti akwenziwa njalo uma uphethe abantu ubaphatha ngemfihlakalo awubaphathi ngenyama. Uyabona umongcwele behola abantu umongcwele bahola abantu nanombani sihola umoya kithi umongcwele uyahlonipha bafethu ma une problem umongcwele angithi umongcwele ma umdelela alisho iBhayibheli ukuthi uyathula umongcwele xa nje nani ngathi akaphuma kahamba uyathula uthulele umongcwele uyakulinda uyahlonipha ingodo noma ne-authority kodwa akayisebenzisi noma kanjani and-ke siyigunya uhlonipha nje ukuthi ungumuntu nawe uyahlonishwa umnumzane baba uma nje mkade wedelela khona umamngane yazi ngafehlokela ekhaya sinomajeko mhlawumbe ngakhelela igama nje umamngane besefika athi esekhuluma inyama hayi baba awudoda ya uyasekhuluma iqiniso thokweni isonto yathi madoda yathi nina nimadoda ngamabhluku kodwa asukuma tuzama mebe ikhuluma wezida yasensuthi ngoba ukusutha kuyabenzisa ucabanga ukuthi abantu laba yinkomo zakho othi mawufaka indawo wena uyithi ufune benzele kanjani enziwa abantu bahola ngomoya kaNkulunkulu umoya ya oh Jesu Christ ulithemba amsho kumfundela umfundi cha uyazi bazalwane ngicela ukuphinda lento uma umuntu evuka phambi kwakho edelela wenziwe uNkulunkulu uyakhiwa ngaye uzoba yendosa uyabona ngeke uphathi bandla likaNkulunkulu ucikeka omutuwa bayo yayeka mawukhuluma manje kuthema hola abantu bayadelela nje ukuthi abazalwane onozangile ningubo abazalwane nje abantu abanjani ya benziwe uNkulunkulu badelele ukuze ngikhule nami ngikholwe uyazi baba umangeni uphethe ibrand emlaza kini umayiphathise ke webale ijubi kisetikana inkulu unational wombazi uyabazalwane hey we uthe office impesheni omngane
benza izinto babhale ngesingisi. Babhale. Batasazi ke baba noma right now. Angithi ngathi bafundile babhale. Ifike charge phela. Ngithi awu yini ayikho right. Ngiyaqala kodwa ngiyabila ibuze manje yini hayi ngoba ngilo ngiyabuza ubhaleke kahle la ubhaleke kahle futhi is this right this oh sorry baba sorry ngiyabona yabo ngathi ngifika manje angazi bekwenze namhlanje nikhona sasa right nikhona ngempela mfake dawo khona ngithi sasa mfowethu umncube nkosi bengithi uyazi ngisumela ngithi ngifuna ukuthi ngithi bengena nabazalwane manje ngizwa lo moya sengiyabona ngibona ukuthi babe ngaphatha kanti basenza babingelela ngoba ngiyawazi ngentelesho kanjani yabona ngizwa omunye umoya ndawo ngizomimoya kodwa ebafuna sothandaza uphele moya sothandaza phele moya futhi sithandazeni sonke futhi ngathi ngathandaza umzana ngawami awuthandaza athandaza umuzi hayi umlilo wacisha ngizwa parafina ukho thandaza nawe athandaza ngizwa ikhandlela indawo sekufike Matthew chapter number 6 verse number 1. Matthew chapter number 6 verse 10. Mama shobonfuna iyangathi. Thanazeni sikuduke. Matthew chapter number 6 verse number 10. Matthew 6 verse 10. Yeah. Umbuso wakho awufiki. Yeah. Intando yakho ayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Imbabaza okwenzile